Yandisa mfethu, ngizile ukuthi usunzima ngebhola. Asibhede 10 rand 10 rand ngakushiya manje mina. Hawu Iva mfethu, ufuna ukudlala nami ibhola? Wazi ukuthi inzima kanje ngebhola. Ufuna ukudla mina? Phela unzima le ngakini yime uphethe la. Asibhede 10 rand 10 rand ngakudla. Yazi Iva, uyangihlekisa. Ufuna ukudlala nami ibhola? Okay, uma ukuthi ayifuni induku, ayikhali. Eke kore uzongibona kahle lo mfana. Uthi ngimenze isilimi. Yes! Iva, letha imali yami, letha 20 rand yami. Yes, uwinile mina ngikhulile. Wena mfana, khumbula ukuthi ukhuluma nobani. Ngajwayelani ngabe yazi. Ngokutshela ubaba, ngokubamba. Abafana bomama bengadlaleli. Badlalele le. Hello ladies. Siyabashayinisa bayadlusisa usambi mfethu. Yo lo bhekana uthini nongibasha yo. Wena uhlala isirobho ebholeni. Namhlanje ngiphethe inkabi yami uzazo. Namhlanje sohlulisana ukuteka. Ngawina thatha imali yakho. Okay man. Ekhaya. Ngawina wawina ngizokunika le mali le ngakuthathela yona. Wadliwa uyakoloda imali eningi kunaleya. Yazini ndoda. Mina nginaso isikhathi sokukhuluma. Akuvele kibe njalo. Namhlanje ufuna ukuthekela into ongakazi yibo. Ngiteke 14 akasiboneke wena uzoteka ngalo nje. Shit. Iseki manje. Kusasa imali yami ngidinga mangibuya. Ngifuna pala thupala 1-on-1. Sesiyenzile imali ngosuku. Sami sodla mushrooms. Ngelinye ilanga ngifuna ukuba umese ebholeni.